Sha oil sisanda kupheka manje. Ryan. Usukukhuluma ngani uma uhleli wedwa, usukucabangani uma uhleli wedwa. Are you creeping? Are you tripping? Are you fiction? Or you with me? Are you peeping? Or I'm peeping? Or you sleeping while I'm working? Usukukhuluma ngani uma uhleli wedwa, usukucabangani uma uhleli wedwa. Are you creeping? Are you tripping? Are you fiction? Or you with me? Are you peeping? Or I'm peeping? Or you sleeping while I'm working? We all different, njengamakhalas. I'm focused on my dreams, sebethi nginantshelana. Sazoqhuma ama-cricket, ungasali masingena komunyunya. Sazoqhuma ama-cricket, ungasali masingena komunyunya. uNkulunkulu yabathanda bonke abantu, uNkulunkulu wenza icebo ungakazi. Ngiyobonga ngize ngife ngempilo enginayo, khumbula kuwe ngithi ungagive up. Namanje ngisathe ungagive up, noma bengathini kuningi onganqoba. Ngane yami I hope yayibona imizamo yami, I had a vision, leli kwakuyiphupho lami. Usukukhuluma ngani uma uhleli wedwa, usukucabangani uma uhleli wedwa. Are you creeping? Are you tripping? Are you fiction? Or you with me? Are you peeping? Or I'm peeping? Or you sleeping while I'm working?